Mphakathi babukeli baBrainicor MTV sizonibona okuzayo umzali walensizwa uzokachaza nayo nahlale nayo la insizwa achaze. Siyabonga kakhulu babukeli. Ningizimu Afrika siyabingelela singabaBrainicor MTV i-channel enkulu kakhulu ehamba wonke amazwe. Namhlanje futhi sila kaMakhutha sike sanethembisa ukuthi ke sizothola abazali balensizwa khona insizwa yezimanga lapha ne-ICC ishaya unyawo lika baba uDokotela uThulani Manana njengoba lunjalo ekhule kakhulu zobaManana igama layo uLindo Kuhle wakaMsomi owaqanda ubaManana sethi amteketisa wathi umprofeti. Namhlanje njengoba sihlelana nje silanda umzali wakhe njengoba ngimthembisile. Uzozisho ke naye azichaze ebese esho ukuthi usukaphi nobaManana baze bafika kuphi. Angifuna abantu bazalwane noma babukeli baka-FBM TV bakhuluma into abangayazi. Abantu abakhuluma into abayaziyo abazoyizwa ngomnikazi wayo into. Singabanikazi bomkhalanga nje bani usibona nje ngiyabona mina singabanikazi bomkhalanga. Sizombingelela ke manje bese yazethula ke kumphakathi waseNingizimu Afrika nakubalandeli bakaBrainicor MTV. Ma uzethule ma siyakubingelela nje kaBrainicor MTV. Ngiyabingelela umhlaba wonke neBrainicor TV ngiyabingelela kakhulu futhi ngiyathoba umese simgobhozi lo uMamsomi la kaMakhutha sisuka le Mkhomazi la kwafikela khona ubaManana ezothwasa. Ngiyacela ukuthi abaningi bebembona ukuthi umuntu onjani. Ofike ngo-2004 mangaphosisi ya sahlala naye ngo-2005 unyaka wonke sahlala naye kanjalo. So eloke efundisa umfana lo wamulindo wayena 5 years. Yes, mangaphosi wayeqala ugrade 1 emfundisa emshaya. Ngiyacela ukuthi abaningi bambona la kwimpika sathana nojazi omhlophe nesipika neskipa esiyelo. Wayesamshaya kakhulu lapho. Kwaphinde kwayisohlangana eGalile lapho wayemthungeleke ujazi oblue efutha nakhona lapho. So nje sihlalile naye kakhulu lo baba besifana nomndeni kuthina alukho usizo esingalazi lwakhe. Ngiyacela ukuthi ababukeli bayibone before imoto ebhala uDeda. Leyo moto sasiza ngayo kakhulu ubaManana yakogoli kephi ehamba nayo lensizwa. No Trevor kanjalo nabo sahlala nabo bonke noSiboniso ungasekho noThokoza nje gengeningi sahlala kwamnandi. Ngiyabonga. Sibuze ma sike sakubona kule DVD impilo kaSathane cha sikubona impela ke wagqama kuyona. Emva kwale mpilo kaSathane ngiyakhumbula ukuthi khona enye i-DVD yenziwa ukuthi wasohlangana eGalile. Mawukhuluma ukuthi ke ubaManana uke waya eMkhomazi wafike wathwasa khona. Ikhona ingoma ekhuluma ngezangoma lapha kuleya DVD sohlangana eGalile konje ithini ngikhumbuzisa sohlangana eGalile la igida khona. Leyo ngoma ithi ngihawukele ithongo lami. Ingoma yakhe leyo kwakuyingoma yakhe yedlozi kahle yasedlozini. Ebengifisa futhi ikhambe isikhathi leyo ngoma idlalelwe ngomngoma. Ithi noma idlalwa ngobiyoni kodwa idlalwe ngomngoma ngoba bekuyisangoma lesa babukeli hayi ukuthi bekuyini bekuyisangoma lesa hayi umculi kuphela wadla impande lwami umuntu eMkhomazi. Yeah, ngifuna ukuchazela ababukele emakhaya. Babukele emakhaya ngifuna ngichazele lo mama. Kukhona ingoma lapha angisazi ukuthi iphi ingoma kodwa ilapha kwimpi kaSathane
lapho ekhona efake eziblue ecula. Ngiyakhumbula ukuthi leya part ayicula uzoyichaza ngithi ecula kanjani leya part, kuyena owenza isoprano kuleya part leyana. Awubachazela babukeli mangase babuyele emuva babuke ingoma yempi kaSathane noma i-disc noma i-DVD yempi kaSathane. Ikho kukhona lapho uvela khona lapha kwakwenzakalani? Laphaya uMamanani wayesemzimeni kakhulu ngoba ukufika kwakhe eMkhomazi wenenkinga kakhulu, so sasim-attenda-ke, sim-supporta, simlekelela ngey'moto, financially, konke nje. Eyokwenza leya DVD wayesaney'nkinga kakhulu, so wangicela wathi ucela ngiyomsiza ngoba sekuyaphoqa ukuthi wenze i-DVD, ngiyomela usisi Ntomfuthi ngoba engathi wayesathe ukuthi kancane. So ngangena kanjalo nje, ngangisayisilenda-ke lapho, ngangisamncane kakhulu. Mangaphosisi ngangina-24 years ngangina-24 years, sifaka uJazz Blue noLindo Mhlophe neDukile Mhlophe. Ngiyisilenda nje impela u-Two Slice. Nalapho futhi asihamba ngawo uDeda lo. Sihamba nawo baManana noMakhosi-ke lo emthwasisa umawethu wale eMkhomazi, uMamdamoyi. Cha, sizwa kahle. Ngaleso sikhathi mina ngiyakukhumbula ngoba vele uManana behlala ngo-2004. Nge-2005 benginakho ukuthi ngihambe naye siyeMkhomazi, wayongikhombisa lapho ethwasa khona eMkhomazi. Ngaleso sikhathi ngifike eMkhomazi njengoba uJona nifake iziblue, kwakunebandla mhlambe nanikhonza kulona ngaleso sikhathi. Yebo, la esahlala khona ekhaya lapho kwakunebandla. Ungakuba lagcina selikhushulwa yena nje kakhulu, laseliphethe yena. Bamanana. Yebo. Okay. Ngaleso sikhathi-ke ngifika laphana eMkhomazi nami kwavamisa ukuthi kube ney'guqo laphana kunorawundi omkhulu wakwamdamoyi kokwenzela khona iy'guqo. Ngaze ngakhala nami ukuthi kodwa lo sisi lona wayihlaba kangaka isoprano. Wayihlaba impela usoprano. Ngabe isekhona lo soprano? Hayi bandla isakhona ayile 100 isiphekile kakhulu. Mokwathi uyathula idonsa isihlalo uzothi ukukhala isihlalo umile lapha ekhoneni uzela. Ithi usushonephi. Kodwa-ke uthini kubabukeli isekhona nje into mhlambe eseningayenza njengabanikazi bomkhalanga la ethini ngoba ngiyazi nawe uyiphathi abanikazi bomkhalanga konke esikwenzayo, futhi ngiyazi ukuthi lapha e-ICC njengoba indodana yakhe ayigida phambi kwakho uyibuke seyikhulile seyigida. Ikhona into mhlambe abanikazi bomkhalanga abangayenza mhlambe for ukukhuphula nje izinga lokuthi baManana wasebenza eThekwini kubanikazi bomkhalanga? Hey, ake ngithi nje lukhulu oluzayo abanikazi angeke beze baphele. Angifuni ungasho angeke baze baphele. Nanokuthi le ndoda igcina la ngo-2000 last year ngo-August igcina la iphoqa ukuthi ngicela ukuletha umkhuleko lapho kaMgobhozi. Sithi asinayo imali ngicela ukuletha umkhuleko, sazama-ke wenzeka lo mkhuleko kanizosivalelisa. Iyalo eyayishiya kuthina nakumprofit uqobo azisiniki ukuthula. So manje siyabona ukuthi ukuhlala kwethu mhlampe naye la ekhona akuzukumlalisa kahle. Sathi hayi ake sisukume ukuze le ndoda mhlampe izolala ubuthongo nala ikhona. Kodwa-ke masibheka ayilele iguqe ngedolo. Siyabonga nje kakhulu isupport nje kubalaleli, siyacela isupport kakhulu. Kahle akukho esifuna ukwenza okutheni, asifuni ukubukwa, asifuni ukukhompyutha, kuphela senza umsebenzi kaBaManana ngokuthula. Iloko esicelayo nje kuphela. Hayi, siyathokoza-ke emakhaya, siyathokoza nathi mama ukuthi-ke sibe nawe usichazele njengoba sila ekhaya. Sikwakho la sikhona, sikwaMakhutha manje la sikhona. La kaMakhutha-ke babukele emakhaya kuyikhaya lesibili la kaDokotela uThulani Manana. Ikhaya lakhe lokuqala afika kulona liseMlazi kwaDlamini. Masingakhumbula kahle noma nginganikhumbuza babukeli, lapha nekhaya kaDlamini wafika uManana wakwenza kwaba yikhaya. Ngithe ngelinye ilanga mangikhuluma naye ngimtshela ukuthi yazi baManana ngingafonelwa ubaba uZola uThelezi.
indoda yebheshu uyangifonela athi lapha efolweni. Wow, bamanana ngathi seleso sikhathi hey Dlamini, hey ungamsondezi lo baba lapho kaDlamini ikhaya labanikazi umkhalanga akho umuntu omunye ozongena lapho. Namanje ke ikhaya lakhe bamanana lilaphana kaDlamini, elinye ikhaya lakhe lesibili la kaMgobhosi. Amakhaya akhe ke lawa aseThekwini, elinye ikhaya lakhe liseMayville. So lezo indawo zo3 yeke uyithinte yamakhaya lawa kaBamanana la eThekwini. So into so yonke siyenzayo la eThekwini siyenza ngegunya esilinikezwe uBamanana esaphila bafowethu. Ningaphatheki kabi, ningabi nento ebuhlungu emzimbeni. Siyenza yonke into ngoba sinothando, samkhombisa uthando uBamanana, sihleli naye esisekela nathi simsekela. So asifuni ukuthi ke izinto enizizwayo ngabantu bese niyithatha niyifaka enhlizweni. Esikusho manje kuyikona kuyireality futhi akusoze futhi kwashintsha. uBamanana ispirit sakhe is still live with us. We still live with umfowethu uLindola, we still live with umama wethu, nathi singabanikazi bomkhalanga eThekwini. Ispirit sikaBamanana sisasenathi, sisazohlala sikhuphula nje ilegacy kaBamanana ingapheli, futhi nje koze kuyobuya uJesu ilegacy kaBamanana ingapheli bazalwane. Ngicela kangazi khona sengakusho mhlambe nawe mfana khona sengavalelisa ngakho bese siyahlukana. Hayi ukubonga nje babukeli nesupport enisinike yona nje yase ICC, siyabonga kakhulu. Hayi umhlaba ujabulile uthokozile. Ngiyathemba ukuthi naye la ekhona uthokozile ngoba sathi masingena lapha samuzwa ukuthi hayi ukhona ke na sesimuzwa nongakomoya yakhe ukuthi hayi le ndoda ikhona le inathi la. Siyabonga kakhulu. Asibonga babukeli. Cha nje engakusho kwaDlamini angakajiki ngisathi likhulu liza. Ngisho njalo nje. Hayi babukele emakhaya siyavalelisa kodwa singakavalelisi sithi wonke umsebenzi enodingaka kaBamanana uyatholakala bazalwane. Umsebenzi kaBamanana utholakala kubaba uTrevor wakaManana, kuyindodana kaBamanana. Inamba eningamhlela kuyona uTrevor manidinga lo msebenzi ithi 083 997 0120 083 997 0120. Lo namba manisha uzothola uTrevor wakaManana alinikeza umsebenzi wakaBamanana lo ebesiwenza lapha ICC. Manje ithandile le ngoma nezinye ithanda ziningi ingoma ezikhona kule disc ilatest kaBamanana ezimnandi. Thina sadlala le evuna thina ethi singabanikazi. Kodwa ziningi ezinye ingoma ezimnandi. Manje idinga ke leyo number esenoshaya leyo number nithole lezi ngoma namanye ama disc futhi eniwafunayo uzoshayela ubaba uTrevor wakaManana. Babukele emakhaya siyavalelisa manje akube mnandi ni support abanikazi bomkhalanga, ni support ilegacy kaBamanana. Sizolokho sikhona ngaso sonke isikhathi. Ningakhohlwa ni subscribe, ni like, ni share i-page la kaBamanana, ni share i-page la kaBeniko. Likhona i-page elinye likhona abanikazi bomkhalanga, ni share ni subscribe kulona, ni like futhi ke singabanikazi. Amen. Banikazi. Amen. Banikazi bento. Hallelujah. Siyabonga. Amen.